Namhlanje umthobisi Mncube ubephoswa ngemibuzo ummeli wakhe kanti uthi akazange abizwe ngaphambili ngesikhathi kwenziwa umbukiso wokuhlonza abasolakala ngokuthi babekhona ekhaya lomculi uKelly Khumalo eVosloorus kulaba basolakala ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa. Azange beze benginike ithuba lokuthi ngiyoma lapha bese beyasha besendlela ukuthi kuye noma cha. Ngalethwa nje kuthi. Ubufakazi bukaConstable Zungu bathi uMncube wayephethe isibhamu ehostela laseVosloorus eBasuthwini ngosuku okwabulawa ngalo uSenzo Meyiwa. UMncube ukuphikile lokhu kunalokho usola uZungu ngokunika isibhamu sakhe somsebenzi omunye umuntu ngokungekho emthethweni. Alikho iphoyisa lakeleza yimi. Akekho futhi wakwangibuza ngalokho. Into nje ayikhuluma la ecourt iyaphelela la ecourt. Nokulinda njengomuntu okuthiwa umuntu omkhulu emaphoyiseni azange akwenze lutho ngalokho. Nakuye futhi uZungu azange enze lutho ngoba uZungu wathatha isibhamu sakhe somthetho sesiphoyisa wasinikeza umuntu ongesile iphoyisa. Kodwa uGelinda azange azathatha isinyathelo ngakho konke lokho. UMncube uphike bonke ubufakazi obethulwa uConstable Sizwe Zungu obumnyamanisa nokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Icala liyaqhubeka.